behamba koMpumalanga bekunezinyanga zibafakisa imali eyisheshayo ukuthi uzothola imali uzongenelwa imiliyoni fast. Libasiza kanjani labo bantu? Ngizokuthiwa kunendlela nekomiti elisizulile elisiza labo bantu. Kunekomiti engaphansi kwethu esilibekile ukuthi libhekane ngqo nale fraud esivukile izinyanga zikhohlisa abantu zithi zikukhona imali eyisheshayo abantu abazoyithola. Bathi abantu abamagundana bakulanda amagundana kuthiwa amagundana ashayiswa imoto emgaqweni. Asibabheki nokubabheka ngoba into engekho leyo. Abantu kufanele ukuthi babhekane nathi leli komiti lizodila kanje. Silibekile eofisini ukuthi leli komiti libheke lezinyanga kakhulukazi lento lena ivela ngapha koMpumalanga. Abantu abaningi kade beyolanda eMpumalanga bebalanda amagundwana, abanye bethenjiswa igubhu, abanye bethenjiswa bayafika lento ayisebenzi kodwa imali useyifakile, abanye bethunyelelwa kophepha lezi igubhu, abanye bethunyelelwa kuthiwa bathunyelele imithi ezokwazi ukuthi kuphinde kuba amagundwane nani. Sithole kongisenze yilo ngicela ukuthi umuntu eze kwi-database yethu e-office simfake e-office ngoba ezinye zenyanga zibalekile koMpumalanga zihleli la esikhona KZN siyazazi sifuna ukuzilandela sizibamba kodwa sikwazi ukuzibamba kungekho ama-case numbers. Abantu abathi bona thina sidliwe imali yethu, sidlelwe endabeni yalezi igubhu, sidlelwe endaweni yalamagundwane nalezi imali eyisheshayo. La sifuna ukubabamba khona sikwazi ukuthi sibavalele ejele ngoba inyanga thina siyazazi eyisebenzayo. La kunomkhuba osuvukile abantu bevuka bethi bazinyanga ezingezona inyanga, sifuna ukubabamba sibavalele ejele ukuze kuphelele. Umuntu uzokuthola kuphi uma uyakudinga? 071 238 4542.